Sanibonani bafowethu, sengifikile ke ku-YouTube ngizodedela ivideo ephelele. Ngichaza ukuthi imali uyenza kanjani. Laba bathola imali bahlezi bekhomenta, siyababongela. Nawe kodwa mawusa kwi-process ngisho ukuthi ungaphelelwa umoya cause uma into ingafiki kuwena kusho ukuthi ngeke ifike cause vele siyabantu inhlanhla zethu ayifani. Mhlawumbe wena usuke uney'nkinga ezisuke sakuvalele kodwa sikho ke lapho. Ngiyaqugquzela bafowethu ukuthi uma ufika nje ungena le page lethu, into okumele uyenze okokuqala ukuthi ulike le video bese uyasubscribe, bese uthinta i-notification button. Lezo zinto zikusiza ukuthi mengidedela amanye amavidiyo ukwazi ukuwabona khona uzowazi ukuthi yilapho lo uhamba khona wrong, yilapho lo sekumele sekumele khona ulungise khona kuze uzokwazi ukuthi ukwi-right track yini cause njoba unibona nje izinto engizenzayo ziyabasiza abantu. Ngiyaqugquzela nje ukuthi bafowethu before nje siqala ivideo like bese uyasubscribe. Ngizokulinda uzofika uchofa ulike bese uyasubscribe futhi ngicathi kusubscribe la khona lento emnyama, ibutton elimnyama elibhala ukuthi subscribe. Uzochofa lona ke lelo button, uzothinta lona, uzofika uqala ulike bese uyasubscribe. Kodwa noma ungaqala usubscribe bese uyalike. So ngiyacela bafowethu ukuthi mhlawumbe siphe laba ithuba abangaka-subscribe ukuthi bebe like besubscribe. Ukulike nje akukhosti lutho, nokusubscribe futhi akukhosti lutho. Awukhiphi imali, uyalike uyasubscribe kuphela. NakuFacebook bafethu uyangithola uthi nje Kwanele Mbhense, njengoba kubhaliwe la na TikTok uthi nje Kwanele Mbhense, uzobe usungithola bese ngivela amavidiyo uzobe usuwabona. So nje ngiyaqugquzela ukuthi before nje siqala ivideo like bese uyasubscribe. Sibalinde ke benzeni unange sewucofa ulike bese thinta usubscribe. Okay ke bafethu, into ozoyenza uzofika ungitholele isicathulo. Yabo, ngifuna nje ukuya in depth la bese ungitholela isigubhu bese ungitholela ukhuni lolu engilikhehla ehlahleni. Akukho ukuthi mhlambe khonani, cha ukhuni lolu. Ngifuna nje ukuliveza ubone ngesikhathi ulike usubscribe ubulibone. Okay yalibo ukhuni. Bese into ozobe usuyenza uzongitholelani usawoti omunye kangibuzo usawoti lo bafowethu ukuthi omayehle onjani usawoti akukhathalelekile bese kuba imali emhlophe. Mina ngangidedeke abantu bese bengibuza ukuthi yini imali emhlophe bafowethu. Imali emhlophe into kanje, imali emhlophe le, imali emhlophe yabo o2 rand. Omunye uyangibuza ukuthi imali emhlophe sisenziselani bafowethu. Imali emhlophe iyona esilethele izinhlanhla kanye namanzi, wona asuke evikelani imali yakho ukuthi izinto zikhanye zibe mhlophe qwa. Because ngeke ukuthi ufuna izinto zikusebenzele kodwa uzosebenzisa imali emnyama. Noma ngeke ngithi ngenze example, mhlawumbe uhlaba inkukhu kodwa uzohlaba emnyama, obviously lapho uletha amabhadi. So isebenzisa izinto ezimhlophe, ingakho nosawoti uba mhlophe, usawoti uxosha zonke izinto ezimbi. Okay bafowethu, uzongitholela isigubhu bese bafowethu ngiyaqugquzela ukuthi ulalelisise kahle. Uzongitholela isigubhu ne, isigubhu uzosixebula iphepha bese wenzani, ungifayela amanzi angaka. Akumele amanzi agcwale, kumele nje abe mancane ebe mangaka. Uzobe usuthatha usawoti, la instructions detailed. Uzobe usuthatha usawoti bese wenzani, uyawufafaza la phakathi i-pinch of salt, hayi indaba esipuni, pinch of salt yabo. Uzothi uyifaka la bese wenzani, uyasika la bese ufakani imali yakhe emhlophe o2 rand le. Uzobe usuthatha ke la, hayi yonke kodwa imali emhlophe. Uzobe usuthatha la kunetsoli bafowethu yabo, isicathulo sinetsoli yayibo. Ngaphansi uzobe usufakani, uzobe usufaka ukhuni yabo. Sulifakile ukhuni bese wenzani, uphinde ufaka abanye o2 rand abawu2 yabo bese uyavala. Bese ngenhla ngaphezulu uzofakani ikhadi lakho olisebenzisayo ebank bese uyabeka. Lona uzolikhipha ngakusasa, khumbula lona uzolikhipha nini, uzolikhipha ngakusasa. So mase ukuze uzokwazi ukusebenzisa into ozobusuyenza, ubusuthatha usawoti ufafazela la phezulu. Emva kwaloko omunye ungangibuza ngolesithathu bafowethu usuke ucela yonke imali okade uyifisa ukuthi ifike. So ngolesithathu kusuke kuwusuku lokwenza lokho njalo ngolesithathu ntambama. Lento ukuyibeka kanjani? Isigubhu usibeka phi? Usibeka ekhoneni lombhede, isicathulo usibeka phansi kombhede bese uthatha indwangu emhlophe uyakubeka, ulinde u15 days. Bafowethu ngeke ngigqugquzela ukuthi ngesikhathi wenza lento awukube sober minded, ungalibeli uyicabanga njalo uyabo. Ungalibeli uyicabanga ukuthi hey kuzokwenza, ayikho bafowethu into eyudlame ezokwenza nje wasifaka amanzi, sosifaka usawoti, sosifaka lezi zinto sosixosha zona imoya emibi. So bafowethu iyona leyo nto engisuke ngisho ukuthi ayikho into ezokwenzeka. Ngiyaqugquzela bafowethu futhi ngiyaphinda ukuthi like usubscribe khona mengidedele enye ivideo uzowabona amavideo, ungasali emuva kanti ususele kwivideo ebalekile. So bafowethu ngisazoyenza enye ivideo, ngiyacela nje ukuthi ulike usubscribe
angifuni ukuba mningi kakhulu, ikona kuphela. Ku Facebook ngiyatholakala, TikTok, YouTube. Like, usubscribe, ngiyabonga.